Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Ngifuna sike sithi nje ukubheka kancane siqhubeke nje indaba zethu zama-circle, indingiliza zethu senza izibalo zakhona. Ngifuna ukubona ukuthi sizohamba sifinyelele phi nokwenza izibalo ezimnandi kangaka. Asithi nginendingiliza yami le nathi. Ngithi nginolawundi wami loyaya. Ngithi usai ulazi lolu phawu ke. Ngithi uyalazi lwaphawu, uyalazi latheta usai ke lo. Ungadideki usai. Sibe nosai sithi siphiwe usai wethu kuthiwa ungubani ungu-1/2. Ngamanye amazwi ungu-half usai wethu. Asibheke ukuthi kuphi nje okunye abangasipha kona noma esingathola ukuthi basiphe kona. Sibone sidlulele sibone ukuthi kule ndingiliza na kulomdwebo wethu. Ngithi ngifuna ukuthi ngibhekisise kahle lapha eceleni ukuthi awukhona engikhohlwayo noma asicacisa la. Basicacisa lana asibone sithi lana sobiza ngokuthi ikhona i-arc yethu. Ikhona la sizothi arc yethu kuzokusiza kakhulu uma ukuthi mhlambe usuthola kuyindida usuzwe igama elithi arc phakathi kwigama ekusebenzeni kwethu nani nendingiliza. Kuzokusiza kakhulu ukuthi nje ukuyoqalaza lapha emuva kwamanye ama-video kuba sisebenzile ngama-arc. U-arc wethu lona sothi ke uhamba sobambisa lapha ngubani ngosai, uphawu lwethu leli lwasai. Asibona ukuthi yini nje singayifaka futhi enye kulomdwebo wethu ozowenza ukuthi isibalo sethu lesi noma isibonelo sethu sendingiliza lesi sibe mnandi ukuthi sisenze. Singabe sihleli phezulu kwaso nje isikhathi eside ngoba singazi ukuthi sizosuka siphi. Asandise umdwebo wethu nje ngoba ubona sengizama ukunweba. Kuba ngathi ngine-triangle ethize enyana elapha phakathi. Ngizogoba lapha kuleya angle ngifake upi. Bese ngifake utheta. Now usai wami ngaphakathi ngithi wona ungubani ungu-25 degrees. Lapha utheta wami ngithi wena ungu-50 degrees. Sibone ukuthi sizophuma kanjani khona. Asithi ukubheka nje indingiliza entsha. Sibhekise kahle indingiliza entsha sizoloke nje sibheke indingiliza eningi ezahlukene. Noma singeke siyiqedelele zonke njengale kade siyenza lapha sizothi nje ukubheka phakathi ukuthi sithola inombolo ezithini sizothi nje ukuphuma nje kuzona. Sithi ngifaka ichashaza lethu leli elikhombe noma eqonda ukuthi sisebenza ngendaba yani manje yaphakathi nendawo. Livulele ngifake i-diameter yami la phakathi. Uyakhumbula ngithi ukuthi umugqa odla yonke indingiliza yethu usuka le eqaleni uyoshaya phambili singubamba nje nge-diameter. Kodwa ke la sizoqhubezela umdwebo wethu sifake usai. Ithi ngithi ukugcizelela umugqa wami la uhafa khona. Subiza ngani kuhafa khona? Subiza ngani nge-radius ngoba siyazi ukuthi uhalf we-diameter yini i-radius. Buka sibuya nenye radius futhi basithanda la sicacise kangcono. Kubuya kwethu kwenenye radius kuzivulela ini indingiliza. Asibone ukuthi yini enye singaphinde siyithole noma engaphinde ivuleke. Sino R wethu radius sifake omunye usai ngapha phezulu. Ngapha phezulu. Sithi asithathe le ndingiliza yethu asithi ivulela ngapha. Sino R ababili. Sino R ababili bethu. Sino R ababili bethu. Naphakathi sino sai ababili. Asasiguqulanga nje sithathile indingiliza yethu. Ncese i-triangle yethu njengoba injalo lapha phakathi sayikhiphela ngaphandle. Asibone ukuthi khona eminye imininingwane singayithola yini nanokuthi khona na imibuzo esitholayo kulomdwebo wethu hayi ukuthi nje sinomdwebo nje umdwebo nje. Sifake utheta wethu ngapha. Sithi theta ngapha yini nje singayiqhuma ukuze size sithi sesinesibalo esipheleleke manje singasibiza ngesibalo
nane singasisebenza njengesibalo. Ngithi pi wethu ngibe no-r, we-radius yethu. Uyabona manje sisebenzela ngale, sengifake no-180 wethu, 180 degrees minus theta wethu. Thi ngiboba sengizoxazulula ngala, ngizothi pi mase psi plus psi ngibe plus 180 degrees minus theta ngathi ngiboba ngidlulela, ngithi 2 psi minus theta equal 0, ngibe no-2 psi equal 0 ngale. Ncase hayi 0 pi lokhu zana utheta wethu uzobe ungasawona u-negative ngoba usuya ngale kwa-equal, base ngiba nani no-psi equal half theta. Asibone ukuthi la ngaphakathi yinenye esitholayo, yinenye esiyikhiphayo esoyixazulula ngaphandle. Asithi mangase kuthiwe singathini, kuthiwa umdwebo wethu uyaqhubeka ube mude, awupheleli nje la phakathi kwindingilizi. Sibone ukuthi singaba kusisiza phi ke lokho. Siqhubeke. Ngabe sithatha kwi-side leli elinani elino-r lo ngila ngaphandle. Ngifuna ukuthi sike siyoveza ngale kuthi kuyiqiniso na. Angiboni noma ukuthi kuzofanele nisingenele ngale. Asithi kususa konke lokho esinako, sizame esinye isibonelo. Ayithi ngisho vele ukuthi noma singesiqedelela izibalo zethu, sifuna nje ukuthi sibe nebonelo nje eziningi ezimbalwa engifuna ukuthi sike sizenze. Asithi siyayivula futhi imidwebo yethu phakathi kwindingiliza yethu. Ngivula i-diameter yami laphaya, ngithi psi, lesa sikhala ngithi psi. Dlulele ngithini, ngithi uyefana umdwebo wethu, ngithi theta laphaya. Uma sengithe theta ngiyadlulela, ngidlule ngivule la i-altitude yethu. Uyayazi i-altitude isiza ngokuthi siba nani, sibe namanye ama-triangle avulekayo ngaphakathi komdwebo wethu, noma phakathi kuyo lo triangle. Kuloku-ke sizoba nama-triangle avulekayo phakathi kwi-triangle yethu ephakathi kwindingiliza yethu. Yabona-ke manje sesiba nani no-theta 1 lapha no-theta 2 ngale. Sisukuyigqamisa ukuze ingadidani nakancane nje. Ngithi theta ngapha nangapha, thi ngoba ngidlulela ngabe sengino psi 1 base ngiba no half, ngiba no half wethu half psi, wethu uzoba no 1 theta, base ngithi psi 2 wethu half theta 2 nakhona. Uma sengikuhlanganisa konke ke nje sengiqaqa konke lana kuzoba ubani psi 1 plus psi 2, base ngiba no psi no half plus theta 1 plus half theta 2. Sibone ukuthi lokho kuyongifikisa phi. Bahlanganise kanje kuzokhipha ba ngino psi ngibe no half. Ngabe khona esizama ukuthi sikweqe noma sesikhohliwe. Asibone ukuthi u-psi wami bangithi equal half theta yini enye sele noma yini enye engisangayifaka engasasebenza la. Asithi ukubheka sifake kwindingiliza enobusha noma engabhaliwe yona. Ngobani sifuna ukuveza ibonelo nje zibe mbalwa sisebenza ngayo indingiliza yethu. Asibone ukuthi uma ngifaka ichashalaza lami ngala, nelichashaza lami ngizovula umugqa ushona le phezulu.
ngivule nomunye umlenze ushona le. Base kunjalo sengifuna ukufaka ke amagama phakathi kwendingiliza yami. Sengifuna ukufaka ngikhombise ukuthi yini eyini noma yini esebenza ngani. Ngivulela isikhala la. Base ngihlisa ngibe no radius yami ishona le phezulu naye bangithanda kodwa ke akha i-triangle. Ekwakheni triangle ngabiza ngo-pi, ngase ngabiza ngo-theta lapha kuna. Impela namhlanje ngibhizi ngibizana no-theta, u-theta ngo-pi ngoba ngifake u-psi namhlanje. Ngifake u-theta lapha ngiyobiza ngo-theta 1 okusho ukuthi uyabona ukuthi nako kuva bakusho sekwekho ukuthi kuzoba nendaba yani ya theta 2. Kodwa ke asithi ukubheka sithi psi wethu ngala sithi psi 2 ngoba uyabona ukuthi bese vulela psi 1 wethu. Ikuphi nje okunye singakufaka ukwenza ukuthi isibalo sethu siqhame sibe mnandi sisebenze nje kahle. Asisiba no pi, yabona ke nanguva bakusho iphinda futhi pi 1 ngibe no theta 2 ngale. Uzongixolela ngibe no theta 2 ngale. Base sengiphela ngaphandle ke loku enginako ngaphakathi sengiyokuhlanganisa ngaphandle ukuthi ngibuka ukuthi so phunyelwa into enjani noma sotholana. Kodwa ngithemba ukuthi uyayithola imiqondo yazo lezi le ndingilizi sisebenza ngazo ukuthi phakathi kwendingiliza kusakhona nethuba lokuba neminye imidwebo nanebala singasebenza ngalo, kakhulukazi uma ukuthi sinechashaza lethu le-central eliyisenta. Siyakwazi ukuvula amanye ama-central senze njani, senze ibalo ezimnandi kakhulu. Asibone bangithi half kuhafula lapha noma ngithi ukuvala kuzophuma ukuthi nginobani, ngino psi plus psi 1 plus psi 2. Kupho kunye kuzomela ngikufake naku theta bethu. Bazongena nabo khumula nasekuqaleni besikade sibabalelile sithe plus theta 1 plus theta 2. Ingabe nalapho kuzoba njalo ngoba nakusesikekeleza sonke isikhala sakhona singasho ukuthi ke nakhona equal half. Base siyavula isisekelo lesi sofaka utheta 1 plus kuyayicecela theta 2. Asizame kakhulu ukuthi sike sithole inamba ezithize lana ezokwenza ukuthi izibalo zethu zibe zinde kanjalo. Sizama nje ukwenza izibonelo nokuzijwayeza ukusebenza ngani ngendingiliza zethu lezi, kakhulukazi uma usuwazi amagama ukuthi amele ini. Sizama ukuthi siwafake ke emsebenzini so sikusebenzise lokho, singakwazi nje ngamagama kuphela kodwa siphinde sikusebenzise. Bangehlisa u-half theta 2 wami ngithi equal half theta 1 ngale. Sengibona kuzoba ubani, ngibe no half theta 2. Ngibona ukuthi ngitholane half theta beyasusana utheta 2 lapha. Ngibe naye psi wami equal half theta 1. Uyabona ukuthi bese kube into elula emnandi kanjani uma ukuthi ngikhipha ngaleyo ndlela. Uyabona ukuthi lezi zibalo kubalekile ukuthi uzijwayeze nje ukuzenza. Ngithanda kabi uma wenza izibonelo ngoba uyazi nje ukwenza izibonelo ukuze kukusize nanokuthi noma usufundela ivivinyo nje awusaloku uqala maphansi uyoqala le eqaleni ukuthi hayibo kwenzakalani ngomaja. Uzuyazi nje ngoba usujwayele ukwenza izibonelo. Singasekela lana ke njengempendulo yethu.